Dad, usabhizi lapho? Njengo-10 sengiyaqeda. Ah. Ngokuthi lana khona okusalile engikhohlwe ukubuza khona. Ukuthi mhlampe ikhona into othi ayikuphathi kahle mhlampe noma into ekuhluphayo. Kwenza mhlampe uthi anoshayela ekhaya mase nginje njengoba usuzohlala nathi la. Mhlampe into ongathi hhayi kuyangivuka ukuthi mhlampe ngibhejazana mhlampe amadlingo mhlampe anoshayela ekhaya. Ukhona into enjalo? Into engihluphayo? Ikhona. Yini? Ukuthi angazoyibeka kanjani lento? Awuzame nje ngizozwa. Into engihluphayo nje, usho into engihluphayo nje. Noma yini? Into nje ekumise kabi ekuvukayo mhlampe noma yini nje ekuhluphayo. Ongathi cha kulokhu nayo into ekumise kabi le. Ningibekezelela mhlampe nibambisane nami la ningisize la mhlampe yini leyo. Yini leyo? Ile nto engihleli ngayo phela. Isihlalo? Ile nto le, ile engihleli ngayo esihlalweni. Ikuhlupha kanjani manje? Hayi, hayi, hayi. Ilokhu Awu, kanjani manje? Hayi, kuyangihlupha leya nto, yazi mina ngimzama. Usho nje Liyona. Zenze njani? Zinenkani nje. Kanjani? Zinolaka nje. Zivuka umpetha, zenze njani? Ayivumi. Ziyanqaba. Hlezi ngizama. Futhi sele ngazali ngiyazama. But zenzani nje? Zilikhuni. Kanjani? Ukuthi anganze kanjani kanjani? Ziqinile. Zi-complicated. Zona nje. Ezami kodwa. Kodwa manje ngizama ukuyizwa lento ukuthi wena usuke uzenzisani mhlawumbe mayinqaba. Hawu phela angithi mina ngithisele ngazala. Ngibona ukuthi into endala le. Oh hayi ukuthi mhlawumbe zikuhlupha uma ula ekhaya. Azindlu kade ngizangiqala. Ngiyayikhava ngiyifihla. Sele ngazange ngiyifihlile but ziyala. Ziphuma ngenkani. Nazikho vele. Kodwa ziyanqaba nje. Mhlawumbe zinqaba khona uba khona. Zimnyama nje. Zimnyama nje. Oh, zip support Pirates. Mnumzane mhlawumbe singayibeka kanjalo ukuthi ngazama support Pirates. Zimnyama ngenkani. Zimnyama ngenkani. Ayivumi. Selebele ngayikhava njalo. So iyona into engiyikhava njalo emzimbeni but still kwazi wangafana nazo. Ayibo kahle. Njalo zazi ngafana nawe. Ngoba ayikho into ethi lana zimnyama. Hawu. Ayibo. Lokwazana. Wakhuluma ngathi siyazazi. Cha ngisho phela ukuthi ayifani nawe ngoba ngiyakubona wena ukuthi ayikho into esho njalo. Zangihlupha. Hawu. Ayi umuntu nomuntu unenkinga yakhe. Iyona nje kuphela into engihluphayo manje le. Manje uyazama ukuyizama lutho. Hayi he. Mengisele ngazama ngisemncane, ngasho ukuthi ngayincenga ngepampers, ngayincenga ngamaphenti. Suyijwayele kodwa manje. Ayijwayeleki. Hayi angiyibuki vele style. Uyayishalazela. Kodwa la uyibona khona. Mhlawumbe ngiyoyibalekela mina. Kodwa zikumina.